Amaphoyisa aseNorthern Cape athi abheka ukuthi ingabe banamaphepha afanele yini abasolwa abayisikhombisa abangabokudabuka eNigeria ababoshwe emva kokuhlasela amaphoyisa abalimaza nempahla yawo izolo. Izinxushunxushu phakathi kwabakasidlodlo nabasolwa ziqale ngesikhathi amaphoyisa ethola inqwaba yezidakamizwa eqeqebaneni labokudabuka eNigeria. Kulezi zidakamizwa bekukhona amaphilisi eMandrex, insangu kanye ne-crystal meth. Lokhu-ke kwenzeke ngesikhathi amaphoyisa eqhuba umkhankaso wawo wokulwa nobugebengu. Kusolwa ukuthi abasolwa benqabile ukuboshwa bashaya iphoyisa. Emva kwalokho kwaqhamuka iqulu labantu okukholakala ukuthi omkhaya babasolwa bafika bangabusabuza bavulela ngenduku emaphoyiseni. Amaphoyisa aphoqeleke ukuba adubuleke izinhlamvu zenjoloba ukuhlakaza leli qulu labantu. Ukuboshwa kwabathathu endaweni yesigameko kuholele odlameni ekamu lamaphoyisa eKimberley, lapho-ke kucekelwe khona phansi isakhiwo kanye nemoto yamaphoyisa. Ababoshiwe babhekene namacala okutholakala nezidakamizwa kanye nokulimaza impahla. During processing, the suspects broke windows at the station. Additional charges of malicious damage to property were added. Another group of Nigerians later approached the police station and threatened to retaliate. The operational commander warned the group to disperse. However, upon dispersing, the group damaged police vehicles. Another 4 suspects were arrested for malicious damage to property. Lieutenant General Otola condemned this behavior and stated that those who prevent police from exercising their duties will be dealt with harshly. We will not allow such lawless behavior. We are processing the suspects and working with Home Affairs to determine if they are legally or illegally in the country. Police will continue to stamp the authority of the state in the Northern Cape province.